ngizonixoxela noma ngizonichazela ukuthi ubani ushilisi. Ngokuthi ngifike nemculo ngifike kanjani la emculweni. La emculweni umculo ngibekele into kade ngivele ngiyithanda. Kuthe ngo-2001 kunoba omncane wami lapho uJomo wamhlaba yalingana. Bebeleqembu lokuthiwa i-3 Mosquitoes. Behlangana nje mayisoba wayesekhanda iqembu okuthiwa abafana bakwalana. 2001, 2002, 2003. Kwakunodadewethu angisebenza nabo abafana bakwalana lapho okuthiwa noSipho. Sasigida khona abafana bakwalana. noSipho Khanyile abaningi bawomkhumbula ke uyavela lapha kuliqembu kuthiwa amagugu. Khona osisi laba kuthiwa amagugu. Ngo-2003 abese yahamba noSipho ayosebenza nomgqumeni. Umgqumeni bengimazi-ke kuwumfana wasemazi nasemakhaya, kodwa singajwayele kangako, kodwa bekuwumfana wemazi ukuthi wasemakhaya. Noma sekufika la eGoli saphinde futhi sabonana, ngisho ukuthi noma kunama-promotion siyabonana. Lokho ethi phela hayi wokusondele nangapha ngesisebenzi ngoba ngiyabona ngiyasebenza, ngisho ukuthi yeka la ukhona ngoba lokho into yakhe, kodwa-ke nami nje uzofaka inyawo ezimbili ezintathu la kimi ngiyathanda unyawo lwakho. Kuthe ngo-2004 ila engahamba khona nomgqumeni, ngaya usebenza nomgqumeni 2004. Kwaphume iqembu elithi amagcokama usabona sawubona. Ngafika ngaleso sikhathi leso-ke lapha eDlunkulu kwibhunga kaDingadinga umuntu wakhanyela kuyokhuleni. Mangifika ukudla amanzi ngo-2004 amagcokama hayi ngasebenza lapha wawuthi mawufika kumgqumeni-ke wawungavele ufike nje wena ukhide ususa ukhida kumgqumeni. Kwakune-primary laphana kube ne-high school. So ma ukumgqumeni wawufiqale kwabakwethu ukhide khona, ukhide nakumagcokama, ukhide nakumala namhlophe, ukhide kumzulili, ukhide kumagugu. Ilapho utrainwa khona ukuthi ungaqualify ukuthi uyofika umgqumeni ukuthi uyogida le-city umgqumeni straight. So nami ngaqala ngafika lawo maqembu lawo, ngakida lawo maqembu lawo nje ngakida lawo maqembu lawo ngoba ngasikhona engangiyificile lapho njengaba ngangifice u-DSD ngangifice ugqoko lapho lalokhona ugqoko lapho lowo ugqoko leso sikhathi leyo ndawo leyo kukhona ukujikijela ngoba lecala. Ngifika kunosonakala mfokazondi, kukhona uSiphamandla umfokakunene. Kwakuyila abantu ababekhona ngaleso sikhathi leso. Ngafika hayi ngasayibamba phela kwamnandi. Kwaphuma i-CD yayithi umgqumeni i-tomorrow morning. Ilapho-ke sasidla khona abantu impela lapho kumgqumeni. Sisebenza kumnandi ngaleso sikhathi. Sibambisene kamnandi futhi sidudene ngoba ngawuthi abantu abaningi khona manje abangakamazi ukuthi ushilisi owaphi owaba isibongo, uhlangana kanjani nomgqumeni futhi umzaka abantu babazi ukuthi umgqumeni noshilisi nje bayizelamana, ushilisi nomgqumeni bangomzali, uyabona. Noma-ke bukhona ubuhlobo bami nomgqumeni buthe ukuqhela-ke ngesibiya ngoba njengoba ngizalwa uMasibiya, ukhokho wamgqumeni uqala edumisa uMasibiya, yilobo buhlobo obukhona. So wafuna ukuthi-ke la emculweni sekunesikhathi ngikhona sisebenza kakhulu umgqumeni, besebenza ngokuyikhanda umgqumeni. Wayekwazi futhi umgqumeni ukuthi abonisane nathi esethemba, hhayi nje waze sokwaba nje emculweni manje esethemba umgqumeni noma elungiselele ukuya e-studio sibe khona kwi-practice noma kwi-rehearsal yama-voice, sihlale sipractice kube mnandi. Wonke umuntu emnika ithuba ukuthi hayi awubheke manje, awubheke bani, awubheke bani kwi-practice ngoba wayedinga ukuthi i-practice yakhe ibe nesiqi futhi nakwazi ukukhuthala. Kwangasuka umuntu kahle owayeleyimfihlo loya muntu wayengenazi iy'mfihlo ngoba wayazi ukuthi uqhuba isiphiwo sakhe ithalente lakhe futhi lelo.
so sasebenza nomgqumeni sakhipha ama-album kwaze kwafika nje ukuthi ke umgqumeni umuntu ke esimswelayo phakathi kwethu iyona into eyasiphatha kabi leyo, nanokuthi njengamanje umgqumeni ngiyabonga manje ukuthi uma ngabe kukhona abaculi abadumile njengamanje nabafuthi abasazoduma nabasakhulayo, njengoba wayeshilo umgqumeni ukuthi uyafisa ukuthi uma edlule emhlabeni kube khona umuntu ingane yakhe eyofana naye iqhubhe isiphiwo sawo. Uma ngasesiyona ingane yakhe sekukhona omunye umuntu ongaqhubeka lapho kuyomjabulisa. Njengamanje ngiyabona ke njengami ukuthi lokho okusho umgqumeni kukhona njengamanje abakwenzayo mhlambe abayiqhubayo into kaMgqumeni. Njengamanje umgqumeni iyona nkosi yomaskandi ebiphethe umaskandi, bibusa umaskandi. Namanje futhi njengoba umgqumeni angekho phakathi kwethu singomaskandi, uyena obusayo. Why ngithi uyena obusayo, uyena ophethe njengamanje umgqumeni oyinkosi njengamanje engekho phakathi kwethu? Ingoba wonke umuntu othi mayeqala ukucula athi mina ngifisa ukucula njengomgqumeni, ngifisa ufana nomgqumeni. Wahambe khapha ukuthi abantu umuntu mangabe esengene ngegama kaMgqumeni wathola impumelelo abesephenduka abeseba yivukela mbuso. Maningi amavukela mbuso manje akhona manje akhamba ukuthi wona awumgqumeni kanti azozama akha istepisi ngegama kaMgqumeni. Kungiphatha kabi ke mangabe ngibona abaculi abadumile bakhamba ngomgqumeni, kungabikho abathi nje egameni likaMgqumeni thina simenzele ukuthi singabaculi umgqumeni. Abanye nje baba sebengamahlubuka egameni likaMgqumeni, sebengamahlubuka manje mabe ukhuluma igama kaMgqumeni kubo ngathi uyabethuka. Kodwa manje balala bedlile futhi baqhumba izisu nje, baqhumba amantshontsho nje, amantshontsho kaMgqumeni, amantshontsho asendlunkulu babeqhumba izisu nje bengamathambo ngezisu labanye ngenxa kaMgqumeni. Futhi nje yilokho kufanele kwazi ngoMgqumeni ukuthi ube uthanda umsebenzi wakhe futhi sisebenza kahle. Ngiyacela bafowethu ukuthi yekani ukusebenzisa igama kaMgqumeni kabi. Mina umgqumeni ngiyomela noma mhlawumbe ukuthi uyoba yiqhawe laMgqumeni koze kufika sokuthi mhlawumbe ngiyahamba emhlabeni. Ilokho nje eyiqhawe laMgqumeni. Uma sekufika mhlawumbe sengiphetha ngokaMgqumeni ukudlula kwakhe ngaqhubeka sasala nje singabafana bakaMgqumeni, ngoba kahle singabafana bakaMgqumeni sonke njengoba sasebenza noMgqumeni. Akukhethwa ukuthi abafana bakaMgqumeni laba kusibona abafana bakaMgqumeni ngokaMgqumeni, hayi ngokweqembu asakhiwe kuthiwa ushilisi lo mhlawumbe uJaiva lo DSD lo abafana bakaMgqumeni, kodwa ngokomculo sisonke singabafana bakaMgqumeni. So nje wahamba ukuthi uMgqumeni bese engasekho, sasala sesisele singabafana bakaMgqumeni sisonke. Kwaba nokuthi ke manje siyahwebhana esanahamba uMgqumeni zakho ukuthi sekukhona abayibhekebana bodwa ukuthi lo somngana lo nalo senomngana lo sefisa kathi manje ngakhona into ukuthi mayikhonto eyenziwayo. Kwafika sokuthi ke manje saba nokungaboni nje kahle ngasolinye sisonke emaqembini kaMgqumeni ukuthi amaqembu kaMgqumeni azophathwa kanjani. Sihluleka ukuwacontrol nokuwaphatha ukuze sihlakazeke phakathi. Kodwa futhi ke ngakubonga lokho futhi ukuthi ngicela mhlawumbe emaqembini kaMgqumeni ngoba vele umuntu okuyena wayesiphethe noma mhlawumbe okuyena umlungu wethu wayengasekho. Bonke laba sebesele sebazi ukuthi asabalekile mhlawumbe ezintweni kaMgqumeni noma mhlawumbe ushilisi
akasabalekile ezintweni zikaMgqumeni ngoba ngakhombiswa ukungabaleki mina ezintweni zikaMgqumeni ebandleni lokho lisahlangene. Kufanele kokubeke kucaca ibandla lokho lisahlangene la ngiqhubukusha ngikhona, la ngiqhubusha leza izinto la ngifihlela izinto, kodwa into engibona ukuthi why ngifihlela inkinga ukuthi ke ngangiyimisela uMgqumeni ngiyithanda futhi into engiyenzayo, angabheki ukuthi ngelanga ngingaba umculo. So ngakho uMgqumeni sahle sindawonye noMgqumeni, singehlukani noMgqumeni, yabo. Manje ukuthi ibhisi lezi esisebenza nazo uMgqumeni azikuthandi lokho ukuthi yini lo izinto zikaMgqumeni. Manje ngisakhamba uMgqumeni ngathi mhlawumbe zangiqhubukusha-ke ngaphuma lapho ke bafowethu ngo-2010 ke ngase ngidibana nalo mfana uphumlana nakhona efika noBaba Masondo. UBaba Masondo mayefika wafika nophumlani elokhu ekhuluma ngoba nawo Masondo azange kube lula ukuthi ngivele ngisuke nje. Wathi mangabe uBaba Masondo sashona-ke abantu bayamazi oyenekhampani kuthiwa ezehlathi, walokhu efika ezongivakashela ezongishela kuhle kwentombi.